ezweni ikakhulunkulu enye incwadi engizithandayo. Incwadi kaFilimoni inesahluko nje esisodwa, soyifunda yonke, ngizoyifunda nje masinyane, ngisuka kuvesi 1 kuya kuvesi 25, kodwa isifundo sethu sasekuseni sizoba noma umyalezo uzoba nje kuvesi 1 kuya ku7. Ifundeka kanje: uPawuli isiboshwa sikaKristu uJesu, noTimotheo umzalwane, kuFilimoni isithandwane sisebenzi kanye nathi, naku-Afiya udadewethu, no-Akhiphu obutho linye nathi, nasebandleni elibuthanele emzini wakho. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Ngiyambonga uNkulunkulu wami njalo lapho ngiphatha igama lakho emkhulekweni wami, ngokuba ngiyezwa ngothando nokukholwa onakho eNkosini uJesu nakubo bonke abangcwele. Ngikhulekela ukuba ukwabelana ngokholo lwakho kungaba nempumelelo lapho ubona konke okuhle esinakho kuKristu. Uthando lwakho lwangithokozisa kakhulu futhi lwangigqugquzela, ngokuba izinhliziyo zabangcwele zivuselelekile ngawe mfowethu. Ngakho-ke nanxa nginesibindi esikhulu kuKristu ukukujuba ukuba wenze okufaneleyo, nokho kungcono ukuba ngenxa yothando mina Phawuli osemdala futhi oyisiboshwa sikaKristu uJesu ngikuncenge. Ngikuncenga ngomntanami u-Onesimo engimzale njengoba ngiboshiwe. Wayekade engenamsebenzi walutho kuwe, kodwa manje uselusizo kithi sobabili. Ngimthumele kuwe yena oyinhliziyo yami, ebengifisa ukumgcina ahlale lapho ukuze angisize esikhundleni sakho, njengoba ngisaboshwe ngenxa yevangeli. Kepha angithandanga ukwenza utho ngaphandle kwemvume yakho, ukuze okuhle okwenzayo kungabi ngokuphoqwa, kodwa kube ngokuthanda kwakho. Mhlawumbe ingakho nehlukana okwesikhashana, ukuze abuyele kuwe, abe ngowakho kuze kube phakade, engaseyiso isigqila, kodwa okungaphezulu kwesigqila, esengumzalwane othandekayo kimi, kakhulu kangakanani kuwe enyameni nasenkosini. Ngakho-ke uma singababambisene, memukele yena kungathi wemukela mina. Kepha uma kukhona akone ngakho noma anecala kuwe ngakho, kubalele kimi lokho. Mina Phawuli ngikulobele ngesandla sami, ngiyakukubuyisela, ukuze ngingasho kuwe ukuthi unecala kimi, ngoba uyikho ngami. Yebo mfowethu, sengathi ngingakufumana lokhu kuwe eNkosini. Hlumelela inhliziyo yami uKristu. Ngikulobela lokhu ngoba ngineqiniso lokuthi uzongilalela. Ngiyazi futhi ukuthi engikushilo ngenhla uzokwenza. Okunye-ke, ngilungiseleni indawo lapho ngizogongobala khona, ngoba ngiyethemba ukuthi ngenxa yemikhuleko yenu ngizobuyiselwa kini. Uyakhonza u-Ephafra engiyisiboshwa kanye naye ngenxa kaKristu uJesu, kanjalo noMarko, u-Aristarchus, uDema noLuka, esibambisene nabo emsebenzini. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristu mawube nomoya wenu. Uvesi 1 kuya 3 sifunda nje lapha isibingelelo sikaPhawuli ebingelela uFilimoni, ebingelela nebandla elikhonza emzini wakhe. Le ncwadi kaFilimoni ibhalwe nguye uPhawuli. Ngicathi lokho kuvele kwaba obvious ngoba lapha uvesi 19 uyasho uPhawuli ukuthi mina Phawuli ngikulobele ngesandla sami. Uyibhale le ncwadi esejele. Uyibhale esejele. Lokhu
ukuboshwa kwakhe siyafunda ngakho kwincwadi yezenzo. Ukuboshwa njengoba nawo uPaul esho kule ncwadi, uboshwe ngenxa yethemba analo uKristu uJesu. Zintathu eziyincwadi uPaul azibhala esejele. Incwadi abase-Efesu, incwadi abase-Filipi kanye nencwadi yaseKolose, okuyincwadi engazuthi wazibhala mhlawumbe ngasikhathi esicishe sibe sinye incwadi lezi eyesine yaso ekaFilimoni. Le ncwadi uyibhekisa kuyibandla lonke, kodwa umsuka wayo ungabantu ababili. Kodwa inhloso yakhe uPaul ukuba isifundo esikuyo le ncwadi sisabalale kubona bonke abantu ababaliwe kule ncwadi. Umuntu oqala ambingelelayo uPaul uFilimoni uthi uPaul isiboshwa sikaKristu Jesu noTimotheo umzalwane kuFilimoni. Uyena umuntu oqala loyo ambingelelayo kule ncwadi. uFilimoni ke nguyena ngqo oyisisulu noma oyivictim yesigameko ekukhulunywa ngaso kule ncwadi. Bese kulandela uAfiyu, uthi nakuAfiya udadewethu noAkhiphu obutho linye nani. Kuthi ke uma kukhulunywa ngoAfiyu osomlando bezwi kaNkuluNkulu, bathi uAfiyu ungenzeka ukuthi mhlasimbe kwakungunkosikazi wakhe uFilimoni. Bese uAkhiphu kungenzeka ukuthi kwakuyindodana yakhe uFilimoni. Uma ufunda i-Study Bible samakada uthi kwakuyindodana kaFilimoni, kodwa abanye bakhuluma ukuthi kungenzeka ukuthi wayengomunye wabefundisi elokhunjana ebandleni lakhona eKolose. Kodwa ke uPaul akugamisayo ngaye uAkhiphu uthi obutho linye nathi, yilokho akugamisayo. Besathi nasebandleni elibuthanela emzini wakho. So siyabona ukuthi incwadi uPaul uyibhekisa kubona bonke abazalwane abakhonzela endlini kaFilimoni. And uma ebaqagula noma ebabiza ilokhunjana abazalwane, ubabiza ngama-title okukholwa, ubabiza ngamagama noma ngezikhundla zomsebenzi wenkolo. Akasebenzisi izikhundla zomsebenzi ofundelwe ezikoleni, akasebenzisi lezo zikhundla. Lesi sibingelelo uma usibheka kahle siveza ngokucacile indaba yokuba ngumzalwane. Uma ufunda incwadi incwadi yokuqala kwabaseKorinte, zithi azibumlolozelo lezi ncwadi ngalabo kho. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 12 verse 13 ikhuluma ngokuba sabhabhadiswa ngamoya munye. Ngizayivula nje masinyane. Bekithi ngiyigcinile ekhanda kodwa ke isithe ukungiphunyula. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte u12 verse 13 wakho ufundeka kanje: ngokuba thina sonke sabhabhadiswa ngamoya munye ukuba sibe mzimba munye, noma ngabe singabaJuda noma singamaGriki, noma siyizigqila noma singabakhululekileyo, sonke saphuziswa moya munye. Ngamanye amazwi uPaul uma ekhuluma ngokubhabhadiswa ngomoya, uma ethi sabhabhadiswa ngamoya munye, ukhuluma nje ngokuthi sazalwa kabusha ngamandla kamoya oyingcwele, kwase ngaye umoya oyingcwele esekithi senziwa saba ngamalunga omunye elomunye.
Shuthi njengoba singabazalwane singamalunga emzimbeni kaKristu, siphinde sibe ngamalunga omunye kwelomunye. Uma kukhulunywa ngokubhabhatiswa ngomoya, iBhayibheli nje likhuluma ngalokho. Likhuluma ngalokho. Umuzika okwakukhonzelwa kuwona uPaul umayethi director lencwadi nasebandleni kwakuwumuzi kaFilimoni. Kwakuwumuzi kaFilimoni. uFilimoni wayehlala eKolose. Okuwukuthi lencwadi kaFilimoni yayidirectwe nakwibandla, yayiqondiswe nakwibandla laseKolose. Enye yalezo ncwadi iyona incwadi kwabaseKolose. Isigqila sika Filimoni akhuluma ngaso njengoba sibonile kule ncwadi, igama laso kwakuthiwa uOnesimo. Isona ke esumsusa wale ncwadi. Isona esumsusa le ncwadi. uOnesimo wenza okubi kuFilimoni. Esekwenzile okubi kuFilimoni okungenzeka ukuthi entweni azenza kwaba khona nemali ayintshontshile. Kodwa kukhona konke ayesekwenzile wabe esebaleka. Wabe sebaleka. Kwenzeka lokhu uOnesimo akakholwa. Uyisebenzi uyisigqila sika Filimoni. Ekubalekeni kwakhe ubalekela endaweni edolobhaneni ekuthiwa iseRome. Okwakungenye izindawo eyayigcwele izigqila nezigqilakazi. Ngokomlando ke waseRome uma kukhulunywa ngezigqila isikhathi singakhulunywa ngobugqili lobu esakusaziwa ngabo mhlawumbe baseMelika obathatha iminyaka 400 abantu ababegqilazekile nje kabuhlungu ngempela. Kodwa lezigqila othokuthi zingodokotela ezinye zingothisha njalo njalo, uthothi zifundile kodwa zinomaster, zinabantu ababaphethe, kunanamalungelo ababengenawo. Yebo kwakukhona ukuhlukumezeka okuthize, kodwa kwakuyigqila ezisezingeni. So ke uOnesimo wabe esebalekela kule ndawo yaseRome. Ukubalekela kwakhe kule ndawo yaseRome, inhloso yakhe kwakuyikona ukuthi angatholakali. Yabona nje umuntu nje othe ukusithela njengami ngokwebala. Uma ngibaleka ngiyoqasha, ngeke ngiqashe phakathi kwabantu abakhanyayo. Yabona ngeke ngiqashe phakathi kwabantu ngoba kuzoba lula ukuthi ngibanjwe. Kuzofana ukuthi ngiyoqasha kwabanye abathe ukugqwala ngebala njengami ukuze ukuthi uma kubhekwa akubona ukuthi cha siyafana sonke la. So noFilimoni uma ebaleka uyobalekela endaweni enezigqila ukuze kungenze kuba lula ukuthi atholakale. Kulapho uFilimoni ngomusa kaNkulunkulu ahlangana khona noPaul. Esengathi kule ndawana the rest is history. Wahlangana noPaul, ekuhlanganeni kwakhe noPaul wasethola ivangeli, uNkulunkulu wabe esemsindisa. Asiyazi imininingwane yokuhlangana kwabo noPaul. Kodwa esikwaziyo kubi ukuthi wabe esesindiswa uOnesimo. Kulapho ke uPaul abe esebhala khona lencwadi ebhalela uFilimoni. Okunesiqiniseko ukuthi uOnesimo wagonyuluka ngesenzo asenza engakakholwa, esamthatha sambeka eRome. Wabe esegonyuluka kuPaul ukuthi cha no hayi ubalekile. uPaul ke ngoba uFilimoni kwakungumzalwane okungenzeka ukuthi naye wasindiswa uPaul eshumayela endaweni yase-Efeso. uPaul wayemazi uFilimoni, babe nobudlelwano, and uma uyifunda lencwadi uyabona ubudlelwano njengoba kade uzwa uma ngifunda usebenzisa amagama ukuthi mfowethu, umbiza ngomfowethu ebiza uFilimoni. Yebo ebiza umfowabo njengabazalwane, kodwa ubudlelwano babo kwakubudlelwano obusondele nje impela
ngokomsebenzi wevangeli. So ke ubhalela uFilemoni ke lencwadi uPauli esebuyisela noOnesimus noma uOnesimo esembuyisela emuva. Ukumbuyisela kwakhe emuva eKolose ukuthi akahambe aye kuFilemoni. Kule ncwadi ke uPauli ubhalela uFilemoni kakhulukazi ukuthi akabuyisane noOnesimo. Encwadini okubhaliwe okuvela kule ncwadi uPaul uqondisa amazwi kuFilemoni, amazwi ukuthi uFilemoni akakhe ukubuyisana noOnesimo. Lento izwakala engazuthi iphambene, izwakala engazuthi iphambene, engazuthi kwakufanele kubhalwe ukuthi hayi film kule ncwadi Onesimo fika lapha ufika ubuyisane noFilemoni. Kodwa uPauli ubhalela lo owoniwe, ubhalela yena ukuthi makabuyisane nalowo amoniwe. Esokubona ke kule ncwadi ukuthi ngaphambi kokuba uPauli abeke isicelo kuFilemoni, usho njalo lapho uma ufunda verse 8 no9, ukhuluma ukuthi ngegunya nalo ngabe uyamjuba kodwa ngenxa yothando uyamncenga. So uPaul ubhala lencwadi ukuncenga uFilemoni ukuthi makabuyisane noOnesimo. Kodwa before uPaul afike kulawo mazwi uqala ubonisa uFilemoni ngento yena uFilemoni ayiyona. Ngento uFilemoni ayiyona. Leyo nto imbeka emathubeni amahle uFilemoni ukuba angakwazi ukuthi axolele uOnesimo. Angakwazi ukuthi axolele uOnesimo. Ngezikhathi zawo 1995 ngiyawubona amehla abantu ababengakazalwa asethenjwa. Ngezikhathi zawo 1995 kwasungulwa ikhomishana yokubuyisana namaqiniso. Ikhomishini ye-Truth Reconciliation Commission. Ngiyakhumbula nami ngisayibhobhodleyana ngibuka kwi-TV abantu bekhala. Bekhala abantu kunzima kuxoxwa indaba ezibhlungu ezenzeka ngekhathi zobandlululo. Ezenziwa abantu bohlanga olunye belenza kwezinye izinhlanga. Izinto ezibhlungu. Leyo komishana yasungulelwa ukuba abantu kufanele ukuthi babuyisane, abantu kufanele ukuthi baxolelane. Kodwa ngaphambi kokuba baxolelane kufanele ukuthi owenza icala makagonyuluke ukuthi kwakwenze njani ukuze kwenzeke ukuthi nokuthi nokuthi. Maningi kamagama esingawabala engicabanga ukuthi abantu abadala bayazi kangcono le ndaba yobandlululo kunathi esithe ukuba bafishanyana ngeminyaka. Kodwa ke okubalekile ngifisa ukuveza ngale ndaba ukuthi kwasungulwa ikhomishana yokubuyisana yeqiniso nokubuyisana. Yayiholwa ke umbishop wakuthiwa uBishop Tutu. Mangikhumbula kahle uTutu usasho. Kunento uTutu ayeyikhuluma uma eyihola lelo khunjana le commission. Uma ekhuluma ngokubuyisana nokuxolelana. Eyikhuluma ethathisele eBhayibhelini ukuthi kumele kuxolelwane njengoba noNkulunkulu asixolela ngoJesu. So uTutu wayegqugquzela ukuthi makube khona ukubuyisana phakathi kwabantu abonene. Babengonenanga nje kancane, kwakonenwe nje impela kanzima. Kodwa uphethe iBhayibheli unjengomuntu omele inkolo ugqugquzela abantu ukuthi mabaxolelane, mababuyisane. Kodwa ke inkinga emveni kweminyaka eminingi kuze kufika manje lokho kubuyisana nokuxolelana hayi singofakazi ukuthi cha into engabonakali kahle
ibonakala kalivindi, umbuzo uthi kungani kwaba kanjalo? Isizathu esenza ukuthi kube kanjalo yingoba ukuxolelana njengoba uNkulunkulu asixolela kuKristu okwabantu abanenhliziyo yokukholwa. Ukuxolelana njengalokhu uNkulunkulu asixolela kuKristu akusikona okwabantu abangakholwa, okwabantu abanenhliziyo yokukholwa. Ngamanye amazwi, amakholwa kuphela akwazi ukuba axole ngale ndlela uPaul ayikhulumayo uma ufunda incwadi kwabaseKolose isahluko 3 uverse 13. Akhuluma ukuthi njengoba nani nathethelelwa nani yenzani kanjalo. Uma kukhona konile njengokuba nawe wathethelelwa nawe yenza kanjalo. Kule ncwadi ke kulamavesi esizogcina kuona namhlanje sizofunda kule ncwadi kaFilemoni. Sofunda ngayo lenhliziyo yekholwa. Inhliziyo yekholwa. Mangabuza ukuthi umyalezo wasekuseni ubungani, umyalezo wasekuseni, intshumayelo yasekuseni ibingenhliziyo yekholwa. Inhliziyo yekholwa kunye nemisebenzi yayo. Esofunda ukuba kusenza njani thina esikholwayo, singenza njani thina esikholwayo ukuba sikwazi ukuxolela futhi singagcini lapho kodwa sixolele njengoba uNkulunkulu asixolele. Yikona sokufunda ngayo ke lenhliziyo yekholwa nemisebenzi yayo. Inhliziyo yekholwa uma ubheka lencwadi, inhliziyo yekholwa uyabona ukuthi iyisikhali sokuxolela. Kahle hle zinhlanu izikhali ezikule ncwadi kaFilemoni. Izikhali shuthi izinto engithema ngiyibuka ngayibiza njengezikhali ezingasiza ukuthi sikwazi ukufunda ukuxolela njengoba uNkulunkulu nathi asixolela ngoKristu. Izikhali uPaul azinika uFilemoni ukuthi noFilemoni akwazi ukuthi ahlome ngendlela ezokwenza ukuthi ukubuyisana kwakhe noOnesimo kube impumelelo. Sizobheka ke izinsiza ezintathu ukusiza ukwazi ukusebenzisa lezi zikhali. Namhlanje nje sokhuluma ngesikhali esisodwa, inhliziyo yekholwa. Isikhali nje sokuqala uPaul amnikezela sona uFilemoni. Inhliziyo yekholwa. Isona esizobheka ezinye uma inkosi kube kuhle kuyo ngelinye ilanga siyophinde futhi sibuyele kuzo. Sobheka izinsiza ezintathu ukusiza ukusebenzisa lesikhali sokuxolela njengalokhu nathi saxolela. Lezi zinsiza ezintathu ngizibiza ngokuthi ukwazi ukuthi unenhliziyo yekholwa. Number 1 loyo, ukwazi ukuthi unenhliziyo yekholwa. Number 2, ukwazi umsebenzi wenhliziyo yekholwa. Okwesithathu, ukwazi umthelela wenhliziyo yekholwa. Uverse 4 and 5 ila esithola khona ukwazi ukuthi unenhliziyo yekholwa. Ofundeka kanje, ngiyambonga uNkulunkulu wami njalo lapho ngiphatha igama lakho emkhulekweni wami, ngokuba ngiyezwa ngothando nokukholwa onakho enkosini uJesu nakubo bonke abangcwele. Ukwenza kukaFilemoni ebandleni kwakufakazela umsebenzi wamandla kaNkulunkulu empilweni yakhe. Lo msebenzi wamandla kaNkulunkulu wawenziwe kwakuwumsebenzi womusa, ngamanye amazwi umsebenzi wensindiso, ukusindiswa. Ukusindiswa kukaFilemoni kwakufakazelwa imisebenzi yokukhonza abazalwane. Isizathu esimenza uPaul athi umbonga njalo uNkulunkulu uma ephatha igama likaFilemoni yingoba uNkulunkulu umsindisile uFilemoni futhi nemisebenzi yensindiso iyabonakala kuFilemoni. Yingakho ethi ngimbonga njalo uNkulunkulu uma ngiliphatha igama lakho.
Uma ungakhumbula nje lamazwi encwadini kwabase-Efesu isahluko 2 verse 5 afundeka kanje, nalapho sasifile ngenxa yeziphambeko wasiphilisa kanye noKristu, kungumusa nisindisiwe. Kuvela lo msebenzi omkhulu kangaka uNkulunkulu awenza empilweni kaFilimoni, emvusa ekufeni kukamoya. Kwabase-Efesu isahluko 1 verse 19 kuya 20 kufundeka kanje, nokuthi makhulu kangakanani amandla akhe kithina esikholwayo, njengokusebenza kwamandla akhe amakhulu asebenza ngawo kuKristu, emvusa kwabafileyo wamhlalisa ngakwesokunene sakhe emazulwini. Ngamanye amazwi uPaul into ayishoyo kulamavesi ukuthi uNkulunkulu ukuze asindise uFilimoni noma ukuze asindise amakholwa wasebenzisa amandla akhe amakhulu awasebenzisa ngenkathi evusa uJesu ekufeni. Ngamandla uNkulunkulu avusa ngawo uJesu ethuneni, iwona amandla uNkulunkulu awasebenzisa noma awasebenzisa nanamhlanje ukwenza umuntu ukube abe ngumzalwane. Ngamanye amazwi uma uzwa ngomuntu okuthiwa useyakholwa, nansi into ekumele igqame. Yilokho kufanele kugqame ukuthi ubabaze, umangazwe amandla kaNkulunkulu asasebenzile kulowo muntu ukuthi siyambonga uNkulunkulu. Uyabona ukuthi kwangelula ukuthi uPawuli uma ecabanga ngensindiso kaFilimoni kwangelula ukuthi angambonga uNkulunkulu, ngoba ayikho enye indlela yokuthi umuntu asindiswe ngaphandle kokuthi uNkulunkulu asebenzise kulowo muntu amandla avusa ngawo uJesu ethuneni. Into ekumele mayisibabazise uma sizwa kuthiwa usibanibani useyakholwa, simele ukubabazisa ubukhulu bamandla avusa uJesu ekufeni. Ukubona ngani lokhu uPaul? Ukubona ngezinto ezenziwa uFilimoni. Ezinye zazo uPaul lezi zinto ngenze ukuthi uyazazi ngoba banako ubudlelwano, bayazana engakangena ejele uPaul. Kodwa uma ezilandelela ezinye zazo azizwayo, ngoba uPaul ubhala lencwadi akasekho kanye noFilimoni, uthola imiyalezo, akekho kunye noFilimoni, uthola imiyalezo. Kule myalezo ayitholayo nakha kusho uthi, ngiyezwa ngothando lwakho nokukholwa onakho enkosini uJesu nakubo bonke abangcwele. uPaul uthi uma yezwa ngemisebenzi eyenziwa uFilimoni uyabona ukuthi no, uFilimoni ngempela unenhliziyo yekholo. uFilimoni ngempela unenhliziyo yekholo. Uma sibheka lamazwi ke kuverse 5, into ebalekile noma ngawubeka nje ngizoqala ngafundi, ngokuba ngiyezwa ngothando nokukholwa onakho enkosini uJesu nakubo bonke abangcwele. Into engingayichaza ngayo into eyenzeka kuleli verse ngingafanisa nomcibilisholo. Yabona umcibilisholo umkanje noma umkhonto umkanje ucijile ngaphambili. Into ebalekile kuyona yilento ecijile, umcibilisholo noma umkhonto. Ubhoko ke alimile kahle hle, yabona njengomcibilisholo ngabe ngithe ubhoko. Kodwa ke umcibilisholo ngithema ngicabanga ngabona ukuthi wona ongenza lesi sibonelo sibe sobani. Uma ufunda lencwadi uyabona ukuthi kunegama lapha kuverse 5 elithi onakho. Ngokuba ngiyezwa ngothando nokukholwa onakho enkosini uJesu nakubo bonke abantu. Indlela ekubhaleke ngayo la, imithetho yolimi uma ngabeka kanjalo esetshenzisiwe, isetshenziswe ngendlela yokuthi kucaciswa leli gama elithi onakho.
bese uma usuka kuleli gama elithi onakho ubuyela eceleni kwalo ngapha nangapha, lamagama asondele kulona leli gama ayahambisana. Bese uthi uma uqhela kulona leli gama elithi onakho, lamagama angala ngaka left naka right wegama elithi onakho kodwa aqhelile kulona nawo futhi ayahambisana. Asike siwahleleke lamagama ngendlela ahambisana ngawo. Nansi into uPaul ayisho. Uthi ngiyezwa ngokukholwa onakho enkosini uJesu nothando onalo kubo bonke abangcwele. Ngamanye amazwi ukukholwa ezweni kaNkulunkulu masifunda nje ngokukholwa kuhlezi kubheke enkosini yamakhosi uJesu Kristu. Uma kukhulunywa ngokukholwa ukuthi usindisiwe, usuke ukukholwa kwakho ukubhekise enkosini yamakhosi enguJesu Kristu. Bese uma sekukhulunywa ngothando uthi uPaul futhi kumkhuba wakhe uPaul encwadini zakhe ezinye athi uthando onalo kubo bonke abangcwele. Yilokhu ke uFilimoni anakho. And uPaul uma ekusho lokhu ukusho ngesiqiniseko ngoba ukholo lukaFilimoni ulibhekise kuJesu. Uthando uFilimoni ulibhekise kubazalwane. Ngamanye amazwi lokhu ukukholwa noma ukholo oluyisipho labo abakholwayo abasiphiwe nguNkulunkulu. Uthando kubo bonke abangcwele liwumphumela wokukholwa okubhekiswe enkosini uJesu. Ngamanye amazwi uma umuntu esekholwa ukuthi ukholwa kuJesu uzobonakala ngani ngokuthi abe nothando lokuthanda abazalwane. Iyona ke lento uPaul engithi uma ngiyibheka ngiyibize ngenhliziyo yekholo. uPaul uthe mayibheka imisebenzi kaFilimoni wabe esethi uma etracer efuna umnyombo ukuthi ivelaphi lemisebenzi kaFilimoni wathola ukuthi no, lemisebenzi kaFilimoni ivela enhlizweni yakhe kunento ekhona, kukhona ukholo alubhekise kuJesu. Kufana nani? Kufana njengembewu yesitshalo noma isihlahla. Isiqu nakho konke okuzomila kwaleso sitshalo kulele nje kuleyo mbewu. Kulele kuleyo mbewu. Nokholo lolu uPaul akhuluma ngalo lukanjalo. Yonke imisebenzi yokukholwa ivela kukholo. Uma ufunda incwadi kwabase-Efesu isahluko 2 iyakhuluma ngokuthi ukukholwa le-faith le ngikhuluma ngayo siphiwa nguNkulunkulu. Yinto oyiphiwa nguNkulunkulu uma usunayo bese usuyaqala usuzwakala usuthi uyakholwa kuJesu. Ngakho uma ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo futhi enhlizweni yakho uyabathanda abanye abanalokhu ukukholwa okubheke kuJesu kuphela, into okufanele uyazi unenhliziyo yekholo. Njengoba unenhliziyo yekholwa, inhliziyo yekholwa ikubeka wena emathubeni amahle okwenza izinto ezinzima, ezihlula inqwaba yabantu. Kakhulukazi abantu abangakholwa. Ezihlula nabanye abantu bayakholwa kodwa babonakala ngokuhluleka ukuzenza lezi zinto ukuthi cha, engazuthi ukukholwa lokho kubheke kuJesu akukho. uPaul ubhalela uFilimoni kanje. Unesifiso sokuthi uFilimoni abuyisane noOnesimo. Uma embhalela ngalendlela kunesithombe asidwebayo uPaul kuFilimoni. Udweba isithombe uPaul emqondo kaFilimoni. Umdwebela isithombe sokuthi uFilimoni unalenhliziyo. Kusanesicelo seza naso uPaul angakasibaluli kulamavesi. Kodwa lento uPaul ngazuthi uyayakhela
uyayakhela ngoba engakafiki kwisicelo kunezinto afuna ukuthi amkhombise zona uFilimoni ngaye uFilimoni. Yingakho ngamanye amazwi uFilimoni wayezothi mayesefike kulamavesi uvesi 8 no 9 wayezobona ukuthi ngempela njengoba enenhliziyo yekholwa nje usemathubeni amahle wokuthi angakwazi ukubuyisana no-Onesimo. Yingakho uPaul mawufunda uvesi 21 wale ncwadi ethi ngikulobela lokhu ngoba ngiyazi ukuthi uzongilalela, ngiyazi futhi engukushilo ngenhla uzokwenza. Ikholwa, masikhuluma ngekholwa, lithembekile ukuthi lenze izinto ezingcwele ezihambelana nokuthobeka kuNkulunkulu. Uma ufunda incwadi kaThithu isahluko 2 uvesi 14 kuthiwa uJesu, kukhulunywa ngoJesu, lize livesi owazinikela ngenxa yethu ukuze asihlenge ebubini bonke azihlambululele isizwe esingesakhe esinokushisekela imisebenzi emihle. Imisebenzi emihle iyona imiyalelo kaNkulunkulu, nokuxolela kubalwa khona lapho. Nokuxolela kubalwa khona lapho kuyimisebenzi emihle ewumyalelo kaNkulunkulu ukuba amakholwa kumele mawenze njani, mawaxolele njengoba adinga usaxolele, axolele njengoba uNkulunkulu naye awaxolela kuKristu. Isahluko 3 incwadi yabaseKolose uvesi 13 ithi nibekezelelane. Nansi enye into etholakala kwinhliziyo yekholo, nithethelelelane uma umuntu enensolo ngomunye njengokuba nenkosi yanithethelela, yenza njalo nani. Nawo uyikweleta inkosi, yenza njani inkosi? Yakuthethelela. Nawo uma sekukhona abakweletayo, thethelela, kakhulukazi endlini yokukholwa. Kodwa kulula kangakanani ukwenza lokhu? Kulula kangakanani ukubuyisana nomuntu okonile? Kulula kangakanani ukuxolela? Ngiyaqala ukuthi sonke siyazi sinemndeni, sinomakhelwane, sinabangani. Akulula. Kodwa ngoba sinenhliziyo yekholwa, ukwenza imithetho kaNkulunkulu yikona esikulangazelele ukwedlula izinto zonke. Uma umuntu eyikholwa, unenhliziyo yekholwa. Uma ufunda incwadi kaThithu, uPaul lapha ukhuluma ngokuthi uJesu Kristu wazenzela abantu isizwe, wasihlambululela abantu abalangazelela imisebenzi emihle. Imisebenzi emihle ukuthokozisa uNkulunkulu. So ke uma unenhliziyo yekholwa, uma uyikholwa, okuyiyona into ilangazelele, uqinisekisa ukuthi ugcina imithetho kaNkulunkulu. Le ndaba yokukholwa kwaFilimoni uPaul uyibekobala kuyena uFilimoni. Uyibekobala kuyena. Uyakugqamisa lokhu kuFilimoni ukuthi makazazi uFilimoni ukuba uyikholo. Futhi uyikholo lokho kwangempela. Uyamazisa ukuthi unenhliziyo yokukholwa futhi zonke izithelo zokukholwa zivela kuyona lenhliziyo uFilimoni anayo. Kanjalo naleso sithelo uPauli asifunayo kuFilimoni kule ncwadi, uma esefunda uFilimoni ehla nayo ezefika la uPauli emiyalela khona ukuthi akabuyisane no-Onesimo, uzobona uFilimoni ukuthi cha, lento edingakalayo kulesi simo uPauli akhuluma ngaso kahle hle nginayo ngoba nginale inhliziyo yekho. Kwivesi elilandelayo uPauli ke uselanda ngezithelo zokholo lukaFilimoni. Uzibeka ngononina. Uzibeka ngokwemisebenzi yokukholwa eyenziwa nguyena uFilimoni. Ekhuthazele
ukukhonza abazalwane. Isizathu sokwenza lokhu kukaPawulu uyasibona uma uyifunda le ncwadi ukuthi uPawulu nje usamkhuthaza, uyamkhuthaza uFilimoni, umkhuthazela ukuthi makabuyisane no-Onesimo. Lokho kusibeka kwiphuzu lethu lesibili. Sikhuluma ngezinsiza ezintathu. Eyesibili ukwazi umsebenzi wenhliziyo yekhono. Kuverse 6 ofundeka kanje: ngikhulekela ukuba ukwabelana ngokholo lwakho kungaba nempumelelo lapho ubona konke okuhle esinakho kuKristu. Kuleli humusho ke namanye amahumusho esiZulu kuthanda ukungabekeki ngendlela ethanda ukugculisa. Ngibese ngizama ukubhala kangconywana. Kufundeka kanje. Ngibhale kangconywana ngisusela kwiBhayibheli ESV le-English. Ngikhulekela ukuba ukwabelana ngokholo lwakho kungaba nempumelelo ekuqhakambiseni ulwazi olugcwele lwayo yonke into enhle ekithina ngenxa kaKristu. Ukwabelana ngokholo, uverse 6 no-7 amavesi athanda ukubanzinyana kule ncwadi kaFilimoni. Ukwabelana ngokholo ukwenza imisebenzi efakazela ukukholwa kuJesu. Ukwenza imisebenzi efakazela ukukholwa kuJesu. Osonzululwazi-ke bezezwi kunendlela ababeka ngazo, kodwa okuyiyona indlela othi uma ubheka le ncwadi ehambiselana nomqondo nomongo wale ncwadi uyabona ukuthi ukwabelana ngokuthi imisebenzi efakazela ukukholwa kuJesu. Isibonelo nje, uFilimoni kwakukhonzelwa kwakhe, umuzi wakhe lo kwakukhonzelwa kuwona. Futhi uma wehla uya emavesini alezansi uPawuli uyamcela uFilimoni lapha kuverse 23 uthi ngilungiseleni indawo lapho ngizogongobala khona. Ngoba ngiyethemba, ngoba uPawuli wayenethemba ukuthi akungenzeka aphume ejele bese seyahamba eyovakashela uFilimoni. Shona ngamanye amazwi uFilimoni wayehospitable mangingabeka kanjalo ngolimi oluthe phecelezi. Wayemuntu onenhliziyo ende ephanayo evulelekile. Lokho kwakubonakala ngokuthi ngisho nokukhonza ngalezi zikhathi-ke izindlu zamasonto zasingakabibikho. So wayewuvulile umnyango wakhe ukuthi ukhonze kwakhe. Shuthi ngisho nomkakhe wayekuvumile lokho, ngoba sifundile ngomkakhe phezulu. Shuthi kwakungabantu abanenhliziyo ende. Kwakungabantu abanenhliziyo ende. Uma ufunda kuverse 7 uyathola ukuthi izinhliziyo zabazalwane zivuselelekile ngokwenza kukaFilimoni. Zivuselelekile. Ukwenza okuzokwenza kwazeke. Ngizokuphinda lokhu ukuze kuzwakale kahle, ngathi ngiyarhyme ngase ngumculo hip hop. Ukwenza okuzokwenza kwazeke ukuba lokho okukuye njengokholwayo. Okay, ngizocela nje ukuyihumusha ngendlela ezozwakala, angazi bengibhalani la. Uma sifunda le ncwadi ngokwehumusho ngendlela engibhale ngayo, ngikhulela ukuba ukwabelana ngokholo lwakho kungaba nempumelelo ekuqhakambiseni ulwazi olugcwele lwayo yonke into enhle ekithina. Ngamanye amazwi uPawuli uthi kuFilimoni kunento ekithina njengamakhono, kunento engaphakathi kuyena uFilimoni njengekhono. Leyo nto leyo ukhono. Uthi-ke uPawuli into ayikhulekelayo, ukhulekela ukuthi ufisa-ke manje ukuthi lolu kholo lukhule, ludlondlobale, ludlule lokho asevele kwenza. Ludlule lokho asevele kwenza. Khumbula ukuthi uPawuli ufuna ukuthi uFilimoni abuyisane no-Onesimo. So uFilimoni uvele abazalwane bakhuthazekile ngoFilimoni. So uma sefika kuleli vesi uPawuli usethi okay Filimoni,
uzinikela empilweni yabazalwane, wabelana ngokholo. Ukuzinikela kaFilimoni lokho ezimpilweni zabazalwane. Lokho ukuzinikela okuvela kuphi? Okuvela kukholo analo alibhekise kuJesu. Ukholo lolanalo luwumthombo wemisebenzi yokwabelana ngokholo. Okubonakala ngokuvula umuzi wakhe nangeminye imisebenzi ayeyenza uFilimoni engabalwanga kule ncwadi. So uPaul ke useyasho ukuthi kuverse 4 uthi ukhuleka ngokubonga kuNkulunkulu ngokholo nothando uFilimoni analo. Bese kuverse 6 useveza ukuthi njengoba besekhuleka useyacela, useveza isicelo asenzayo kuNkulunkulu mayephatha igama likaFilimoni. Kodwa lesi sicelo asenzayo ucela ukuthi lolu kholo oluvele lukhona kuFilimoni malukhule, ludlulele nako kunye okuvela kulo lolu kholo. Lokho kunye okuvela kulo lolu kholo ukuxolela uOnesimo. Uvele uFilimoni uyabathanda abazalwane. Kodwa uPaul usebona ukuthi njengoba uOnesimo esembuyisa nje, usekhulekela ukuthi useyacela kuNkulunkulu ukuthi ke uFilimoni akagcini nje ngalezi zinto azenzayo ezithokozisa abazalwane, kodwa ke manje ake kudlulele kubhekane nalesi simo. Ukwenzeka kanjalo kwakuzoveza umyalezo omuhle ebandleni lonke ngoJesu Kristu. Kwakuzoveza umyalezo omuhle ebandleni lonke ngoJesu Kristu. Ngamafushane uPaul ukhulekela ukuthi ukwabelana ngokholo kwaFilimoni manje akudlulele kufike ekubuyisaneni noOnesimo. Luvame ukwenza izinto ezingajwayelekile ukholo lwabazalwane. Lezo zinto ezingajwayelekile ukwenza kahle ngokudlulele. Kodwa alugcini lapho. Lufinyelela nasezintweni ezibukeka zilukhuni ukwenziwa. Njengokuxolela, ukubuyisana nomuntu okonile, umuntu okunyathela ikhona. Bese kuthiwa ikhona likunyathela ikhona bese kuthiwa cha bhekana nalo ubuyisane nalo. Kunzima. Kunzima. Kodwa ukholo osinalo esiphiwe nguNkulunkulu liyafinyelela ekwenzeni lokho. Ukholo esinalo liyafinyelela ekwenzeni lokho. uNkulunkulu noma ngokusifundisa sezwi akuwakho umqondo ukuba khona kwekholo elingaxoleli. Uma ikholo kuyikholo elingaxoleli kufanele ukufakwe i-question mark enkulu ethi ngabe uyakholwa na? Ngabe uyakholwa na? Ingqikithi yensindiso ingani bazalwane? Ingoxolo. uNkulunkulu uyaxolela, uNkulunkulu wethu uyaxolela. uNkulunkulu uzakhele abantu futhi abaxolelayo. Kufana ke nokuzivocavoca. Ukhona ufana nokuzivocavoca noma ukujima ngokwelanguage ukuze abanye abangasazi kahle isiZulu bezwe. Kufana nokujima. Ezujima imsiphi iyajwayela, iya ngokujwayela. Izifinyelela nasezintweni ongakazi uzitshela ukuthi uyofinyelela kuzona. Yabona uma ujima ugijima uqala ngo1 km uzibona ukuthi hayibo nakho sekuyaluleka sengikwazi nokufika ko5 ufike ko10 kanjalo. Ngamanye amazwi kubalekile ukuzijwayeza ukuhlanganyela nabazalwane. Kubalekile ukuzijwayeza ukuzinikela empilweni yabazalwane. Kubalekile ukuzijwayeza lokho. Ube usizo olukhulu ezimpilweni zabo. Siyabona na uFilimoni, uPaul ukhuluma ngokwabelana kukaFilimoni ngokholo lwakhe. Ngamanye amazwi uma abazalwane begula kubalekile ukuthi uhambe, ubahambele uyababona. Noma ufone noma usanomyalezo, ubakhulekele. Ungagcini nje ngokuthi hayi sokhuleka. Bese sekukhona kuyenzeka abazalwane kuhle sivuka ukuthi hayi sokhuleka ugcine the nya. Akufanele kube njalo. Buza umzalwane manixoxa buza ukuthi khamba kanjani empilweni ukuze uzothola ukuthi kulaphi la ungabakhulekela khona. Hamba kuma Bible study nezinhlelo zokuhlanganyela kwabazalwane ezikhona ebandleni.
nikela esontweni ngemali ngenxa yokuthi unokholo enkosini enguJesu. Ngoba ngokunikela kwakho ngeke kunciphe ukuhlanganyela kwabazalwane, kodwa kuzokhula kwande ukuhlanganyela kwabazalwane. Memela abazalwane ekhaya kwakho. Ungakhethi ngokuzwana, khetha ngobuzalwane. Khetha ngobuzalwane. Lokho ukumemela abazalwane kwakho akungavinjwa ukuthi kusafanele ngiqale ngithenge osofa. Noma angabi namandla okuthenga ukudla ozothi mase befikile abazalwane bathi ukudla okumnanjana njalo. Noma indawo ayikho kahle. Nokunye okuningi okuyizaba ezenza ukuthi inhlanganyelo yabazalwane igcine ingabikho. Masikuvame ukwabelana nabanye abazalwane ngokholo lwethu. Masikuvame lokho. Lokho kwenza inhliziyo yekholwa ikujwayele ukusebenza. Ekusebenza ekwenzeni kahle kubazalwane ifunda nje ngezinto ezincane ekubukeka ukuthi azibalekile. Kanti izinkulu ngoba zivelaphi? Enhlizweni enokholo olubheke enkosini kuJesu. Kodwa la uma sekuqhamuka okukhulu njengokunyathelwa ikhona, kuyozinoma kunzima. Kodwa ngoba vele inhliziyo ijwayele ukukhonza abazalwane, iyokwazi ukuthi ikuvumele ukwakha ukubuyisana. Phela vele ekugcineni ukubuyisana umthetho, umthetho. uPaul uverse 8 uthi leli seliziphenyile kusiyami. Uverse 8 uthi ngakho-ke nanxa nginesibindi esikhulu kuKristu ukukujuba. uPaul engathi nje ku-Onesime uFilimoni buyisana no-Onesime sekuphelile, umthetho kaNkulunkulu usho njalo. Kodwa uthi uFilimoni, uthi uPaul cha ngizomncenga. Ngamanye amazwi ukuxolelana nokubuyisana kwamakholwa umthetho kaNkulunkulu. Kumele ukwenzeka. Uma unyathelene amakhona nekholwa nimele ukuba manibuyisane. Umthetho lo. Umthetho lo. uNkulunkulu akazange agcine ngokukhipha umyalelo wokuba masithethelelane. Buka umusa kaNkulunkulu. Kodwa uphinde wasinika nenhliziyo ekwazi ukwenza lokho. Ekwazi ukwenza lokho. Akazi noma uyashiwo yini uamen, kodwa ngiyabona ukuthi cha isoniphela isigaba sokusho amen. uNkulunkulu ushayela umthetho wokuthi masixolelane. Esewushayela umthetho wabe sesinika inhliziyo yokuthi sikwazi ukugcina lo mthetho. Okay. uPaul uma ubheka lamavesi, uPaul usaqhubeka nokudweba isithombe emqondweni kaFilimoni. Isithombe esicacile ngokukholwa kaFilimoni. Usemazisile ngokuthi unenhliziyo yekholwa. Wamaziswa ngokuthi inhliziyo yekholwa ingumthombo wayo yonke imisebenzi emihle enikezela uKristu udumo. Uma uyifunda le ncwadi uyabona ukuthi uPaul ufuna uqamba athi uyafika nje kuverse 8 no9 ukuthi makabuyisane no-Onesime. Usevele uFilimoni usebonile ukuthi kumfanele ukuthi namanje abelane ngokholo ukuze abuyisane no-Onesime. Kwiverse elilandelayo uverse 7 uPaul usemkhombisa ngomthelela omkhulu, ngomthelela omkhulu wenhliziyo yekholwa. Isikhathi siyabaleka. Ngizozama ukuthi ngiphuthume. Lokho kusibeka ephuzwini lethu lesithathu okuthi sikhuluma ngensizwa ezintathu, sesikwesithathu ukwazi ngomthelela wenhliziyo yekholwa. Uverse 7 ufunda kanje: uthando lwakho lwangithokozisa kakhulu futhi lwangigqugquzela ngokuba izinhliziyo zabangcwele zivuselelekile ngawe mfowethu. Uverse 6 sifunde ukuthi uPaul uyakhuleka ukuthi ukwabelana ngokukholwa makudlulele phambili kufinyelele nakwesinye sezithelo zikamoya.
Kuverse 7 usechaza ngendlela yokuthi yebo uyaqala emkhulekweni wakhe ukuthi akudlulele phambili ukholo lukaFilimoni, kodwa kwayikona vele lokhu uFilimoni akwenzayo asakwenzile, kwayikona lokho kuvele sekube nomthelela omkhulu ezimpilweni zabazalwane. Uthi ngokuba izinhliziyo zabangcwele zivuselelekile ngawe mfowethu. iBhayibheli iKing James Version ithi ikhuluma ngama-bowels of the saints, izibilini zabazalwane. Ngiyithandile bayibeka kanjalo, izibilini zabazalwane shuthi bavuseleleke ngaphakathi, ukuze makukhuluma ngokugezeka ubebebe thothe cha ngokwabelana ukholo kukaFilimoni. Abazalwane bavuselelekile, mhlawumbe singathi bagculisekile ngaphakathi ngendlela uFilimoni enza ngayo kubona abazalwane. Ngamanye amazwi ukubonga kuNkulunkulu aphinde aqele kuNkulunkulu uPawuli ukwenza ngoba vele uFilimoni abazalwane bavuselelekile ngayo. Uma ekuzwa lokhu uPawuli ubheka kuNkulunkulu uyabonga, ubheka kuNkulunkulu uphinde uyaqela ukuthi akungagcini kulokhu kodwa kudlule, makabone ukuthi unokholo bese adlulela nakokunye. iBhayibheli lesingisi likhuluma ukuthi likhuluma about the saints being refreshed, with the saints were refreshed. Inhliziyo yekholwa kuFilimoni nemisebenzi yayo yayisobala kubazalwane. uPawuli useyibeke obala nakuye uFilimoni. Abazalwane yayisobala kubona, uPawuli wezwa ngayo, wezwa uPawuli ngayo. uPawuli ke manje njengoba esebhala useyenza ke manje ukuthi Filimoni ibone imisebenzi yakho, yibone imisebenzi yakho. Ngenxa kokuzwa ngayo le misebenzi uPawuli kuyena uthi kwavuka injabulo enkulu kanye nenduduzo, Uyabona ukuthi uPawuli kusho lokhu usejele. Uyabona ukuthi ngisho lingaba nengcindezi enjani ikholwa, kodwa ukuzwa nje ngokukhuthazela kwabazalwane kulethe enkulu intokozo kulona. Ngikhumbuza incwadi yabaseKorinte besibili, uPawuli stressed ngenxa yokukholwa, kodwa ngokufika kukaThithu wabe seduduzeka. Kanjalo incwadi yabaseThesalonika yokuqala wayestress uPawuli ekhathazekile, kodwa ngokufika kaReport neTimothy kwereport yokuthi kwenzakalani ebandleni wabe seduduzeka uPawuli. Kuleli verse uverse 7 uPawuli akasathi ukwabelana kwakho ngokukholwa makuthi uqaphelile, kodwa uthi uthando lwakho kungani edlala ngolimi ngalendlela. Ngithemba ngibheka lokhu, ngibheka ngokwale ncwadi. uPawuli uzama ukuveza ukuthi uFilimoni ufaka umfutho emsebenzini wokukholwa ngenxa yokuthanda iNkosi uJesu futhi nangenxa yokuthanda abazalwane. Lokho kokubili akuhlukani. Uma unokholo uzoba nothando lwabazalwane. Uma lungekho uthando lwabazalwane, maningi amathuba ukuthi nokholo lubheke kuJesu alukho. Incwadi yokuqala ekaJohane isahluko 5 verse 1 ithi ngalokho siyazi ukuthi siyabathanda abantwana bakaNkulunkulu nxa sithanda uNkulunkulu senza nemiyalo yakhe. Sikwazi ngani ukuthi siyabathanda abantwana bakaNkulunkulu nxa sithanda uNkulunkulu senza nemiyalo yakhe. Nanti into enikezela uJesu udumo. Nanti into enikezela uJesu, iNkosi yethu uJesu udumo. Umthelela uFilimoni anawo kubazalwane. Khumbula ukuthi uPawuli uthe yonke into esinayo ngaphathi kwethu ikhona ngenxa kaKristu, noma ngenxa yokuthi uKristu abe nodumo ngokwenza kwethu. Lento yokuba nomthelela kubazalwane uPawuli ayiveza kuFilimoni inika umqondo wokuthi isikhuni esivuthayo sivuthisa
esinye. Isikhulu esivuthayo sivuthisa esinye. Wonke umzalwane ubizela ukuzovutha. Wonke umzalwane umele makabe nomthelela. Wonke umzalwane umele akabe nomthelela. Umthelela akusiwo owosibanibani. Wonke umzalwane kumele makabe isizathu sokuthi abazalwane bavuseleleke. Ukuhlanganyela, ukukhonzana, ukukhulekelana, ukuhambelana, nokumemana emakhaya ethu kumele kube engathi umqhudelwano. Uma ufunda incwadi kwabaseRoma 12 verse 10 uthi uPaul, thandanani ngokujulile ngothando nobuzalwane, nindulelane ekuhloniphaneni. iBhayibheli lesingisi lithi outdo one another, nindulelane. Yenzani ngathi niyaqhudelana ngokukhombisana uthando. Kwincwadi yamaHebheru isahluko 10 verse 24 uthi, consider how to stir up one another to love and good works. Qamuka namaplani. Usho njalo uhlabelele uthi ngihlala ngenza iplani. Qamuka namaplani ukuthi ungenza kanjani ukugqugquzela abazalwane ukuthi benze imisebenzi yothando nemisebenzi emihle. Akekho umzalwane ongakwazi ukwenza lokho. Akekho. Wonke umzalwane unikezelwe isiphiwo sikamoya. Wonke umzalwane. Ngena ngosindiswa ngayo wanikezelwa isiphiwo sikamoya engcwele. Uma ufunda incwadi yokuqala kaPetru chapter 4 verse 9 kuya 11 kufundeka kanje, yamukelanani yilo nalowo, ningabi nokukhononda. iBhayibheli lesingisi lithi show hospitality to one another without grumbling. Sho ngamanye amazwi, uma befika abazalwane ekhaya ngokungangamandla angikhiphe lokho khona ukwenza isibonelo nje ngokumemana emakhaya. Lokho akukhathale ukuthi yini, akuyona i-competition. Okubalekile yini? Inhlanganyelo. Okubalekile akubona ukudla, akuzona indonga ukuthi kunjani la ekhaya kanjani, ngoba akuyona into ebalekile wena, into ebalekile mina. Uthi yamukelanani lo nalowo, ningabi nokukhononda. Yilo nalowo ngokwesipho asamukelisiwe. Wonke umzalwane unesiphiwo sikamoya engcwele. Akusona esakho. Usinikiwe, kunegama esingisini lithi elikhuluma stewardship. Unikiwe into engeyona yakho ukuthi uyigade kahle. Uyiphathe ngendlela ekufanele iphathwe ngayo. Uyiphathe kungathi eyakho kodwa kusiye yakho. Makakhonze abanye njengezinceku ezinhle zomusa kaNkulunkulu owehlukahlukene. Shuthi ngesiphiwo naso khonza abanye njengenceku enhle egcina kahle iziphiwo zomusa kaNkulunkulu ezahlukahlukene. Ngakho ke akekho umzalwane ongenalo ukholo nongabathanda abanye abazalwane. Akekho umzalwane ongenaso isiphiwo sikamoya asinikwe ngumoya engcwele. Ngakho akekho umzalwane ongeke akwazi ukuba nomthelela kwabanye abazalwane. Ukukhandleka kulokho, ukukhandlekela kulokho kwenza ukuthi uma kufika izikhathi ezifica uFilimoni, kutholakala ukuthi vele uyisikhuni esivuthayo. Uvutha ungabaselwe. Bake basho njalo, uvutha ungabaselwe. Ngaleyo ndlela uzobe ukulungela ukuthi ngisho ungagilwa ngabazalwane uzokwazi ukubuyisana nabo ubaxolele, ngoba vele uyawazi umthelela wenhliziyo yakho. Ukujwayele vele unomthelela. Ukwenza isibonelo nje ngobuzali, uyabona ubudlelwano nabantwana, even nangomshado, ubudlelwano ingakho umshado kuthiwa sebenza kakhulu i-companionship. Yibangabangani, even nabantwana bakho. Kusiza ngani lokho? Kusiza ngezikhathi zingaboni ngasolinye. Kusiza ngalezo zikhathi. So nomthelela wenhliziyo yekholwa usiza ngezikhathi kakhulu ezinzima zokunyathelana amakhono. Njengasesikhathini sokuvulwa kwethuba lokubuyisana kwabantu abonana ngekhathi zobandlululo, lelo thuba lahluleka ngoba izikhali zokwakha uxolo
bona babengenazo abakholwa. Thina njengamakholwa simelwe sihluke kakhulu kulokho ngoba sinesikhali sokuqinisekisa ukuthi siyawugcina umyalelo othi njengokuba inkosi yanithethelela nani yenzani njalo. Ukwazi ukuthi unenhliziyo yekholwa, ukwazi umsebenzi wenhliziyo yekholwa nomthelelo wenhliziyo yekholwa kukubeka wena njengomzalwane ethubeni lokuthokozisa uNkulunkulu ngokuthi uma livela ithuba lokuthi woniwe ngumzalwane uyokwazi ukuthi umthethelele njengoba nawe wathethelela. Cela sikhuleke. Baba uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu omuhle kakhulu, uNkulunkulu onothando.